Inyathelo la kuyadliwa nkosana nobuthongo akulalwanga. Kulungile ma hayi intelezi. Alivuthwa ibhodo emakoti. Bonke emzini kokwenzeka njani. Liyobila kodwa liyidombolo abantu abawu-3 bonke. Izobila ngakhikhile. Izoba mnandi Sanibonani bo. Ngiyaphila. Kwenziwani la? Nijabuleleni. Hawu Nkosi yami uphi umakoti yena? Ningitshele-ke mase niyomlanda. Ayisho ingoma. Ayisho ingoma bo, ayisho ingoma. Liyaphila. Ayiqale phansi, ayiqale phansi, alikhuthalele likhishi. That's all. Ayikhuphuka ivolume asiyizwa. Ayikhuphuka ivolume phela ngifuna ukuyizwa la.
ngeke ucime uzokunywa hlabe imbola. Omama sisanda nesi. Abajabule Nkosi yami, akho la jabula khona, asisayi phela emashibhini. Hawu! Laba bezowisana.
Oh, si mengapa? Unta la bes funai TikTok. TikTok.